ngiyathokoziswa amazwi akhe, ngiyalondwa ngobuqhawe bakhe, esandleni somusa, esandleni somusa, esandleni somusa, Amen. Ngosanele. Usanele umntwana ngikhumbula efunda lemadulini. Bayacula usanele insindiso sikejwayeli. Usanele bayacula uyabeza ukuthi bafisa nokusimisa sigibela imoto basithumayeza. Usho ukuthi asikayizwa kahle le ndaba. Sengisho ukuthi usanele uhambile noNkulunkulu. Sanele kungakuhle ukube uhambe noNkulunkulu ungamshiya endleleni umqala omncane kakhulu uNkulunkulu. Ungathi ngobude bendlela besuyawa. Haleluya. Ngoba isikhathi lazinzima nesitha sidonsela kusona. Haleluya. Bengithe omunye MC angimese eqala phela uthi usukhuluma kade kufanele eqala iculo nje ungakayisho lento oyishoyo. So ke ingakho bethu nene bethine uma okunjani okhuluma kakhulu kulapha. Ngicabanga ukuthi Izaga 10:19 ukuthi kufanele ubambe umlomo wakho ngoba okhuluma kakhulu uvama ukuba neziphambeko. So ke ngiphakamisa nje lokho usanele nokufunda kwakhe ngiyakwazi nje ukuthi ufundiye ezabalaza. Kakade ke babasho njalo bathi the root of education is bitter but the fruit is sweet. So ke nobe kufanele kube njalo ngizathi kancane uyazi ngangimxoxela mina nesho ukuthi ubunzima ngithi mina ngake ngafunda ngobhala ngakusasa ngizabhala lelo sonto kusho udadewethu ngangifunda phasi kwengubo silele sonke umamezala nabanye abasilalisayo ngiyesaba ukuthi ngizathoza akha isihlakaniphi lo elefunda ngembozi inguba yikho into engiyifunda ngashiya kanjalo ngayobhala kanjalo ukuthi akulula ukufunda kodwa ave kumnandi sewuphasile awuzogcina ke lana sanele isiqalo lesi useza qhubeka kakhulu ufunde kusesiqalo
sikufisa ukubona so no PhD ubuye udivethele kuNkulunkulu ube nejazi lobudokotela kwezenkolo nje ngoba into uNkulunkulu ufuna simphakamise kakhulu. Siyambonga kuNkulunkulu ngawe kakhulu, siyamphakamisa kakhulu. Uyathi omunye uma unika ulwazi isihlakaniphi siyandisa ukuhlakanipha. Haleluya. Ngicabanga ukuthi Izaga 9:9 bese usifundisa olufundisa olungileyo yena besanezele laphi emfundweni. Haleluya. Siyambonga ke kuNkulunkulu kakhulu. Sicela usukumeke sisinonhlanhla iqhaza lakho elikhulu olibambile. Siyakubonga nathi ngoyiqhaza elikhulu olibambile kusanele. Amen. Yes, kukuka pansi, kukuka pansi, yekama lako Jesu, yekama lako Jesu, kukuka pansi, kukuka pansi. Amen. Bajwayele uJesu Kristu inkosi. Sinabefundisi phakathi kwethu. Haleluya. Haleluya. Ngizacela abanye babe bangithinte ngayasho ukuthi cha phela ngeke ngithintwe nomfundisi uthi ngumfundisi. Kuza umncudi umkhohlwa umfundisi bani. Sinomfundisi uNdlovu. Kodwa umfundisi uTaylors ukhona entabeni kaJehova kuyabona lelo. Singicela phakame simbone. Angaphosisa nginamanga ngisacela ngiqondiswe ubaba mabuyakhula man. Okay kunoba mabuyakhula ngicela mangabe ngithe umfundisi usukume noma ngaba uyena ngoba kusho ukuthi kuyapredict kuyaprofessor kuyaprofethwa I mean singoba mabuyakhulu osentabeni kaJehova kuyabonelelo sicela asikume simbone. Haleluya. Angizobabala ke bonke ngizacela abanye bangithinte nje ukuthi mina ngishiyile okwamanje nasho. Amen. Siyabonga. Bese sibe nomfundisi ubaba uDlamini wasehlabeni sicela aphakame phakathi kwethu. Amen. Ngithe ngizanibiza ngabefundisi ungangiphikisi ukuthi angene umfundisi. Sinomfundisi ubaba uDlamini ongaphasi kwe-branch yasehlabeni kodwa usebhulwa sicela aphakama asikume. Bafundisi namhlanje. Sinomfundisi ubaba uGoge angizosho ukuthi kuphi kodwa sicela sukume. Ngiyaprofessor baba Gogo. Ngicela usukume. Haleluya. Mkhwengane wala ekhaya. Ngibonga ukhambule owakhona la endaweni nje. Email nesilena uyasiphakamisa. Udadewabo osanele lona futhi umesisigoge nangu nyana ke ngithi umfundisi. Umama umfundisi. Amen. Siyabonga ke ngicela ukuhlala phansi azaqhubeka. Haleluya. Ngegama lakho sekhona inhlanhla. Kukuka pansi kukuka pansi salukosi
bazalwane ngenxa yokuthi akakafiki uAntu Nonhlanhla futhi sebuqamanyana amen kanti kufanele ngilakhulume ngoba omunye wabacontribute kakhulu ohambeni likaSanele amen so kanjalo ke secela kanjalo ukuthi abafundisi umama akade ebasho nje ababili beze ngaphambili badlulise lokho nje okusenhlizweni yabo egameni beze ngaphambili nje basiphe lokho egameni lika Jesu uthi mama ngicacisa ukuthi 3 minutes amen so sizocela kanjalo ukuphuthume sisazama ukulinda umama yena uyasondela kodwa ke sicela ukuthi simlinde ngabe egameni lika Jesu uyinkosi yezulu oh